Sibingelele kuthatha ithuba lokubingelela zonke indlondlo gogo omkhulu amakhehla izalukwazi wena Thwasa wena Thwasana uyena uMakhosi uHlophe lo ishoba lezitha osesigodlweni sengwemabalabala eThekwini. Namhlanje kanza kwethu namhlanje eThongo ngizokhuluma ngendaba yokwazi noma yokubuka ukuthi ubani umuntu ongakusiza kwizinto zikamoya. Isikhathi esiningi ngizwile abantu bethi mkhulu kodwa abakangivezeli ukuthi kufanele ngiye kubani. Mkhulu abakangibonisa umuntu okufanele ngiye kuye. Zimbili indlela zokuthi ithongo noma idlozi likuvezele umuntu okuyena ozokugobela noma okuyena ozolapha. Indlela yokuqala ukuthi bakuthongise umuntu, ukuthi isikhathi esiningi noma sithongisa umuntu asithongiswa umuntu esimaziyo nomuntu esizomazi. Sike sithongiswe umuntu ozothola ukuthi akasiyeni wasendaweni la uhlala khona okanye okaze ubonane naye. Kodwa idlozi nethongo linendlela yokuthi likwazi ukuxhumanisa nomuntu kusho kuthiwa ukuphi. Into yokuqala esiyibhekayo sibuka i-connection between wena nalomuntu osumtholile, ukumthemba nokukholelwa kuye nokukholelwa ithongo lakhe. Uma umuntu ekhuluma into efike ithinte ubuwena ngaphakathi noma umoya okuwona ophila kuwena ngaphakathi, whether uzothwasa idlozi noma wenza isithunywa noma uzophakanyiswela imimoya, kuke kurelaye kakhulu kuwe nasenhlizweni yakho ukuthi umuntu wakho ngaphakathi uthini kuwena. Baningi abantu abake bafika esigodlweni sami bathi cha mkhulu, sengizolinda umuntu ngiyophahlela umuntu. Ngithi mina hayi, ayikho inkinga, akahambe umuntu ayophahlela umuntu ngoba asikho isidingo sokuthi uzubophe umuntu uma esabona ukuthi kusafanele aqhubekela phambili. Ogobela abaningi iphutha abalenzile ukuthatha ijoko lokuthwasisa umuntu ngenkani. Namathwasa iphutha abake balenza imvamisa ukuthi bathwase ngoba nakho kwathiwa enhlolweni abathwase. Uma uyohlola ufuna ugobela, the first thing oyenzayo uyaphahla ekhaya, ushinqisa impepho. Uma kunobaba, uma kunomalume o-understandayo into odlula kuyona, uke ucele yena ukuthi akucelele emathongweni akini. Uma kungekho umuntu ongakwazi ukukusiza lapho, uyahamba emanzini, kakhulukazi uma unemoya yamanzi, uyophahla usuwazi ukuthi uyakubani. Kuzoba khona izinto ezizoba isayini noma i-connection noma ukuxhumana kwamathongo enu okuzolida ekutheni nigcine senikwazile ukubona ukuthi kahle kahle kufanele nilaphane. Uzobe usuthatha-ke isinqumo lapho ngokubuka izinto eziningi, ngokubuka ama-signs, ngokubuka amaphupho, ngokubuka indlela umuntu akuhlole ngayo nendlela umuntu akuphathe ngayo ngaleso sikhathi, ezokwenza ukuthi udecide ukuthi impela cha la ngizwe emathanjweni ukuthi ngingalashwa. So iyona ndlela elungile leyo. Number 2, to select ugobela, ubuka indlela a-communicate ngayo nezidalwa zakhe ukuthi ezakho uzokwazi ukucommunicate nazo. Ubuke indlela noma isimo sokuthenga kwezinto zokuqala la izofika khona ugobela akubuza ukuthi khona yini ibhayo sokuwaphuphiswa lona, ilona ofanele ulithenge. Uma lingekho sike siqale ngendwangu ebomvu uma uthwasa idlozi. Uma uthwasa isithunywa kusesiqale ngezimbatho noma ngezivathe ezimhlophe. Mase-ke kuyakhula ugcina nawe ngeinkamba usukwazi ukuboniswa izinto okufanele uyisebenzise. Zikhona impande ezizodinga amabhayi kagobela, inkamba yazothi khona ugobela hambe ungithengela ibhayi mhlampe lebhubesi noma elengwe libombala othile. Kodwa ugobela nogobela kunezimpande aqala ngazo ekuyizona ezihlambulula idlozi nekuyizona ezigeza idlozi ukuze lo muntu okuwena akwazi ukukhuluma.
ngaso sonke isikhathi ungabe umuntu o-negative no-thick-headed, kodwa funda ukulalela la ungazi khona ubuze ukuze uthole umhlahla wendlela okuya phambili. Abantu abaningi into ebabulela ephahlweni ukuthi baze noma batshenwe ukuthi banedlozi elikhulu. Abantu abaningi batshenwe ukuthi amadlozi ayatshontshwa noma ayathwetshulwa. Number one, Tanwethongo, uma idlozi lakho uliphahla ngendlela efanele, akekho umuntu ongalithwebula idlozi lakho, ngoba idlozi lakho liyokunikeza imiyalelo osheshayo uma sekonakala. Ungalinge ulishiye idlozi lakho ngaphandle uma uyowenza izinto zedlozi. Ingakho ngithe okokuqala nje, phahla ekhaya ungakayi kagobela, noma usuphuma ekhaya phahla ekhaya. Njengoba ugobela esuke kubika emsamo wakhe, nawe mbike emsamo wakini, ukuze lamathonga akwazi ukubambisana phezu kwempilo yakho, ngoba njengoba uya lapha awuyi ukuyolashwa umuntu kodwa uyolashwa idlozi lakhona. uNkulunkulu anibusise-ke, sesibuyile ku-YouTube, inamba yami iyatholakala, siyaqhubeka siyasebenza, sitholakala eThekwini endaweni yase-Savannah Park. Inamba ikhona lapho kule video. Shoba lezitha uMakhosi Ohlophe, uNkulunkulu akubusise. Thank you.